Hello everyone, welcome to Pambatha Ngamancinci. I'm here to update you of what was happening on iThonga namhlanje mhla ka-8 September 2025. Okay, sikhumbule ukuthi uMbali wahlukana noSanele ngoLwesihlanu phela ezitshela ukuthi uSanele uyena kade akusiyena oBanele. Okay, namhlanje etafuleni kaMagwaza kuyadliwa ebese uBanele yabaxoxela ukuthi uMbali usehlukanile naye. Hawu baba omncane esho khona ukuthi okusho ukuthi uMgabadela kadeli ngempela ngalento ayenzayo ngoba wabaxosha emngcwabeni useyaphinda futhi wenza izingane ukuthi zihlukane. Lapho uMakhumalo uyambona nje ukuthi akekho kuyo yonke lento exoxwa uBanele, yena ubuka into eyenziwa etafuleni emxakayo. Angithi uSanele akasidli isibindi nopelepele kodwa uBanele usephake zonke lezo zinto zigcwele iplate lakhe. Uyambuza uMakhumalo ukuthi wena usudla isibindi nopelepele? Avela athi uBanele, hawu sengikhohlwe ukunitshela phela sengiyawudla upelepele nesibindi. Asho eceleni ayanda ukuthi isibindi nopelepele kwakuyi-favorite kaBanele. UDladla bakithi uzihlalele ekamereni lakhe ulokhu ebuke njalo isithombe sengane yakhe. Uyabona nje ukuthi ubuhlungu bubhalwe emehlweni kuyena bakithi. Kungena uMabhele ezomduduza kodwa uyabona nje ukuthi ayikho into ayiduduzayo. Emtshela phela ukuthi uNkosisi bemngcwabile, i-chapter yempilo yakhe isivaliwe akasekho. Waze washo ukuthi asikho isidingo sokuthi baziphanishe ngoba ngeke baze bambuyise. Into nje sekumele bayicabangele ilezi zingane zisele ulethe okuhle nolungelo kanye noMbali. Waze washo ukuthi uMbali udinga ubaba wakhe ophelele, hhayi lona. Waze wazibalisela abakithi uMaMbhele esho khona ukuthi engawuhlanganisa lo mndeni ndawonye kodwa hhayi ngaphandle kwamnyeni wakhe. Washo ukuthi uyamdinga kancane. Waze wathi ngiyakucela sithanda sami lapho uMgabadela akaze esho lutho kuyo yonke lento ekhulunywa uMaMbhele. uBanele uya emsebenzini, uma ephuma nje umnyaka afica uma wakhe echela izimbali. Wabe esetshela uma wakhe ukuthi usaphuthuma emsebenzini and muningi umsebenzi akafuni ukusala ngemuva. Okuyilapho abesembuza khona ukuthi uzizwa kanjani ngalento yakhe noMbali. Avele wagwajaza wabe esesho ukuthi kubuhlungu. Wabe esesho ukuthi kodwa ucabanga ukuthi yinto e-right ukuthi amnike ispace sakhe naye. Washo nokusho ukuthi umfisela nje konke okuhle. uMgabadeli bakithi eStella akekho right, amakhastoma ayamemeza ngoba efuna ukuthenga kodwa akawezwa. uMaMbhele uze wahamba wayadayisela yena. Okuyilapho khona uMgabadeli ebese khethe ukuthi ahambe aye ekhaya. Wasala uMaMbhele wadayisa bakithi. uMbali ungena ekamereni lapho kukhona khona uma wakhe. Wabe esebuza ukuthi baphi abantu lapha endlini, wayedwa nje. Wabe esesho uMaMbhele ukuthi abafowabo abekho kanye nobaba wabo nobaba wakhe usayodla ilaji ngaphandle. Wabe esebuza uMbali ukuthi kwenzakalani ngaye. Wathi nje uMaMbhele naye akazi. Washo nokusho ukuthi uyaqala ukumbona enjena, akazi nje ambone enjena. Washo nokusho ukuthi yena uyambona ukuthi ukhona futhi uyaphila, kukhona kodwa okushodayo ngayo. Waze washo ukuthi mhlawumbe kukhona into emdlayo ngaphakathi. uMakhumalo uyobona uGumede uthe ngena nje wabe sembuza ukuthi wayiqonda ukuthini ngempela ngalento ayisho. Wabuza nokuthi ulindele ukuthi enze ini yena if eqhubeka ekhuluma amanga. Wathi yena uyinyanga ulapha abantu. Wathi uyinyanga enjani wena ngempela? Uzofaka uSouth esilondeni bengikade ngizama ukuphola kusona. Waze washo bakithi ukuthi ubazi kahle ubuhlungu engadlula kube emva kokulahlekelwa ingane. Washo futhi ukuthi wazi kahle ukuthi umoya wami waphuka kanjani. Washo nokuthi emva kwalokho uzongitshela ukuthi iyaphila. Wathi buthakathi buni ngempela lobo. Waze washo nokuthi udlala ngesipho sakho esho kuGumede. Washo ukuthi isona kuphela isibuso sengisele naso kuloya mntwana olapha endlini yami uSanele. Wathi uyamemeza uGumede uyamtshela ukuthi akuyena uSanele loya. Kwasho ukuthi akasezwa mshini uMakhumalo uyashwibeka nje. Ngiyayibamba lapho, ungakhohlwa ukucindezela i-notification bell nokusubscribe namasho umbono wakho. Bye.